ngeke mzukulu yabona basethiwa sukuma mngami bekubone bese yasukuma imambana ibhlabe kahle ithi dia iwele phansi madoda uyaphila bhuti sanibona zintola ngiyaphila mina mntakababa kwaze kwamnandi okhozini ukuzwa nje ubumnandi bale ngoma ukuzwa nje iphimbo likamzukulu okuyiphimbo ke ekade saligcina emsakazweni uKhozi FM ndoda bikelela abalaleli boKhozi FM ubakhumbuza ukuthi ubani umzukulu awu laphoseka ke manje ulundi zimdola laphoseka lathi seluphakathi zimdola njengamanje endlini zomsakazo luphosekile ngempela ubingile lo futhi odala uhlala kofenisa ufuza kweni isithutha sentombi badusela umkhwekazi umfuka khongo khoflent akho ufuna ifebe uzoyithola kwabhanya ngibuya phansi ulundi waceza ke Ndroza ngibuya phansi ulundi waceza lapha kwaNkomo sibanga nazo idolobha ngibuya phansi ulundi lokhulumayo ke njengamanje ke mfana waceza phansi ulundi engicabanga ukuthi kuphi nakuphi la kuvulwe khona umsakazo neinkumbi zabalaleli loKhozi FM ngiyabingelela kuzo zonke wonke umuntu ongizwayo njengamanje ngithi nje hallo ngiyabingelela umzukulu lo okhulumayo njengamanje konje thina amagama akhanga ngempela mzukulu usifanele yebo awunegama elilodwa usifanele nje mzukulu ngaqala ukwazi ukuthi ngingumzukulu igama lami lele lokuthi ngusifanele ngize ngalazi ngoba sengiyeqolweni Singathanda mina ngosifanele. Badoda ingane kaGogi yahlupha. Okay, awutshela umlaleli loKhozi FM ngento abangayazi ngomzukulu. Lokho nje ocabanga ukuthi nje asikwazi. Because kuyenza ukuthi umuntu akhuluma azawushona ngale ekhuluma ngomuntu kanti zikhona nje izinto ezibalekile angazazi. Engingakusho zimdola mawuthinta lo umbuzo njengoba ungibuza nje ngicabanga ukuthi umuntu ongakwazi ngeke ngibuke kwesinye isikhathi umphakathi wakithi noma abalandeli bomculo esiwuculayo kwesinye isikhathi becabanga ukuthi abaculi noma abantu abadumile banemali baphila impilo yomntakabani yabona engingakusho nje ukuthi umphakathi wakithi kumele wazi iqiniso ngathi ukuthi akusikho ukuthi ngoba sidumile noma mhlawumbe igama likuleya level elikuyona sinemali uyabona ngiyasho nje ukuthi abantu ngempela ngibone kwesinye isikhathi abantu mangabe bedibana nathi kwezinye indawo abangalindele ukuthi bangadibana nazo yithi uthola ukuthi kwesinye isikhathi udibana nami umuntu lezi itolo zabo kufika sekumele ngishuthe yabo kumele umphakathi wakithi ukwazi kwesinye isikhathi ukuthi sina abanye esikhona impumelelo yethu isifika kungekho ngisho isipune ebaleni yebo ngiyakuzwa kwesinye isikhathi impumelelo yethu ayisifici impumelelo yabazali asifanani kwesinye isikhathi kumele umphakathi wakithi sikwazi ukuthi thina abanye bethu siyakhela phela ukuthi bengekho lutho ebaleni sakhele phela kwakho lokho ngisho njalo usebuyoke lento oyichazayo ngifuna ukubheka nje mhlambe ingcindezi mhlambe ke eniyayithole kulo lolu daba lolu okhuluma ngayo khona mhlambe ukuvuka ekseni mhlambe njengomzukulu uyaphamba kwabantu kodwa manje ukuzwa ukuthi kuyakusinde emahlombe ukuthi indlela ofanele uvele ngayo kubona ongesiyona leyo osuke wena uyiyona ngaleso sikhathi ya mabiyela uyazi ukuthi into udaba olukhulu lapho lolu daba engike ngilibuke nje mina ngicabanga ngingekho ukuthi uma ngabe kuyikuthi uyiqiko kwesinye isikhathi siyazama ukukhupha igama uma kuthiwa kukhulunywa ngomzukulu uyazi ukuthi maqhamuka umzukulu la uzoqhamuka umuntu oyilendlela amcabanga eyiyo uzoqhamuka umzukulu ohamba ngemoto ephezulu ngoba uzwe igama likamzukulu umzukulu udumile kuyenzeka kwesinye isikhathi sibe nezingqinamba zokuthi kwesinye isikhathi umuntu akulindele ngalendlela ongeyiyo uqhamuke futhi ngalendlela futhi acabanga ukuthi mawuqhamuka ungasaqhamuka ngalento ebeyilindele yena uyabona ngoba lokho yikho kwesinye isikhathi ngikubona kuyingqinamba noma kuyi-challenge yithi thina amaciko noma nje-ke amaciko kakhulukazi kaMaskand uthola ukuthi awusazenzi idingo zakho okumele uzenze ngaso sonke isikhathi ulwa nokuchaza igama ulwa nokukhava ukuthi umzukulu kumele ahlale lesi simo abantu abacabanga ukuthi umzukulu unemali ngaso isikhathi umzukulu kumele aqhamuke kubantu ecobezela umzukulu kumele aqhamuke ehamba ngemoto ephezulu gcine kushaye kwesinye isikhathi ngoba kwesinye isikhathi yiyona into
ebangela ukuthi kwesinye isikhathi amaculo ukuthi uze kuthiwa icika likho noma hlele ndlulile emhlabeni lendlule ingekho imali bayona le mali esuke ingekho encane uyithola uyisebenzisa ukuthi ukhave igama lakho ukuthi abantu abakubone uyilento abacabanga ukuthi uyiyo. Okay, kulungile. Usekhona ke lapho mhlambe ke iyiphi nje ingqinamba wena njengomzukulu wakwahlangabezana nayo ke emculweni esingathi nje wawungayilindele. Ngiyazi ukuthi umuntu umebuka umculo ubuka ubuhle kuphela ebese ke engaboni ukuthi mhlambe yini enye angahlangabezana naye endleleni engeyinhle. Engingakusho nje zimdola uselokuzile kuyafana nalombuzo oqhamuka ukuthi uma ngabe la imculo eziningi ingqinamba esihlangabezana nazo uthola ukuthi udumo kwesinye isikhathi liyakwenza ukuthi ungaphili impilo oyifunayo ugcina usuphila impilo mhlambe eyokuthi kumele kwesinye isikhathi uyi-isolate kubantu awusakwazi ukuthi uhambe ezinye indawo oyithandayo wena uyabona. Ngimvamisa nje ke indawo zokujabula mina ngangazi ukuthi mase ngidumile ngizokwazi ukuthi ngenze ngazo noma ngabe yini engiyifunayo kodwa manje kunezinto okumele ungakwazi ukuyikhuluma njengokuthi wena uyisibonelo kubantu. Ngiyakuzwa. Kunezinto okumele ungakwazi ukuzenza kubantu ngenxa yokuthi iningi labantu libukela kuwe. Ngize ngiyibale mloze ngabala kube kuningi kodwa nje ngingasho ukuthi ziningi izinto esibhekana nazo uthola ukuthi angisenzi ngoba ngenza mina intando yami ukuthi ngenzela ukuthi abantu bebone ukuthi yonke into engiyenzayo perfect. Okay, ungamaluleka ukuthini ke nje umfana omncane osafisayo naye ungena la endimeni kaMaskandi? Mabiyela uyabona la emculweni bafowethu engingakusho nje mina lubalekile kakhulu inhlonipho. Ngisakhuluma ngenhlonipho nje kubalekile futhi ukuthi uze la emculweni ngoba unethalent kungabi ukuthi mhlambe usondelene nomzukulu noma mhlambe wazana noKhuzani sekungalula ukuthi mhlawumbe ube no connection ukuthi ungene nawe ucule kodwa nje ngakubalula kakhulu kubalekile ukuhlonipha ukwazi umuntu omdala noma engemdala ke kodwa nje ukuhlonipha ngempela kubalekile ngoba ngeke ukuthi ufika nje emculweni ngenze isibonelo ukuthi usuzofika nje emculweni ukhwele uyadilika kuba kuthozani langa la emculweni kudingeka ukuthi sihloniphe nanokuthi abantu esibaculelayo thina isizwe sakithi simnyama sidume ngenhlonipho. Uma ngabe wena uzovela le emculweni okuyingane encane usuqhamuka usudelela abantu abadala uzolalelwa ubani? Uzolalelwa ubani uma ngabe wena uzokwaziwa ngumuntu ongenanhlonipho? Okwesibili futhi uma ngabe ukhwele udilika kumina ngineyinkumbi zabantu abangithandayo uma ngabe ukhwele udilika kumina ngingenze lutho kusho ukuthi usuyisinyundo manje kubantu abantu abaningi bayamthanda umzukulu usijabulisa abani mangabe uthi ukhwele uyadilika kumzukulu. Yabona yikho ngaleso sikhathi ngisho ukuthi kubalekile kakhulu ukuhlonipha inhlonipho ibalekile usebenza enroza ngoba egcineni ngempela yonke into esiyenzayo iyadinga ukuthi ube nakho ukubekezela. Okay, kukhona izinto zomzukulu okazenzeke mhlambe naye eziwukubuyisela nje emphakathini ngoba ke siyazi ukuthi ke umphakathi uwona ke obamba ke iqhaza elikhulu ekunisekeni emculweni wenu. Yize noza ngingenawo ama-1000 noma ama-million engathi mina ngibuyisela ngawo emphakathini njengamanje kodwa nje ngicabanga ukuthi umuntu owaziyo umculo wami nolalelayo ngiyayiqikelela ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngenza i-album kusuke ku-involve abaculi abaningi abangakaziwa nabasafufusa. Engicabanga ukuthi umuntu owazi i-album nolalela i-album yami noma kanjani uzokwazi abaculi abangakaziwa abaphe wa5 noma mhlambe abawu4 abangakaziwa. Iyona ndlela engicabanga ukuthi ngiyakwazi ukuthi uma ngabe ngikule thathi engikusona noma mhlambe ngile level engikuyona ngiyakubalula ukuthi ngifike ngabantu akukho lapho ongafika khona ngaphandle kwesandla somuntu noma mhlambe kokwethembela kumuntu othile oseceleni. So ke ngiyakwazi ukuthi uma ngabe nami sengela khona ngikwazi ukudonsa abathile ngoba nami ngila ngikhona ngabekwa usizo labantu. Ngayenza kanjani ukuthi uma ngabe ngingakwazi ukuthi uma ngabe sengela ngikhona nami ngidonse ezinye izingane zakithi eyikhona. Okay, asivale ngazo ke inhlelo zikaMzukulu nje zika 2022.
Kune project ngumroza engiyenzayo ngimthola. Nkosi yami. Ngihamba. Kune project njengamanje engiphekwayo engicabanga ukuthi abantu abayilindele ezophuma nge-15 April yize kuyisound ngethi isound kaMaskand. Engicabanga ukuthi yenye isound ke eyehlukile engicabanga ukuthi abantu bazoyithokozela ngokuzwa kwami. Ngiyacela ukuthi abantu benginike support njengoba behlale benginike support. Engicabanga ukuthi leyo project leyo music nje ongafani nalo engwenza abantu abangazi ngawo obandakanya kuzobe le EP EKhipha kuzobe kukhona abaculi abanjengo Kwabe Twins uTila umnqobi yazo ngiyababala kuleyo project engizoyikhipha. Engicabanga ukuthi ke bonke lokho kuzokwenzakala kwento ukuthi akusiwo umculo abantu abawujwayela umzukulu noma mhlawumbe banzi umzukulu nje umculo ocula Maskand. Zonke ngisho ukuthi abantu abayilindele leyo EP ezophuma ngomhla ka-15 April. Okay, kulungile sipheke inamba bodi la utholakala khona phambi sesidlulele kwi-quiz bamthola kuphi abantu umzukulu? Umzukulu khona ku Twitter babaqazile umzukulu khona ku Twitter, ku Instagram ukhona futhi usifanele mzukulu uyatholakala umzukulu ukhona futhi na TikTok ngikhona ke mloza abantu abawudownload TikTok bebe khona lapha TikTok umnandi kakhulu TikTok wonke umuntu lapho ukhona bahla abantu lapha nami ngikhona ngiyacela ukuthi abantu bebe khona lapha bebe support ukhona umzukulu eyimzukulu 58 makabe ukuthi mhlambe ke ufuna ulwazi oluthile noma mhlambe ama bookings kanjalo umuntu ufuna ukungiqasha emcimbini wakhe ngikhethe emcimbini bayithi noma ngathiwa wenza i-birthday party ungangifonela nje ulokhu ungicela sizoxoxisana. Inamba engitholakala kuyo 079 1272 092 ngiyayiphinda 079 1272 092 inamba ke ngicabanga ukuthi uzothola nomuntu ozokusiza noma ngidlulisele kumzukulu. Okay, kulungile sambeke sidlala iquiz mfethu siyayidlalela nje siyabheka ukuthi ngempela esikoleni kuhamba kanjani esikoleni sika Maskand kuhamba kanjani already. Sambeke uqala indaba ubuyaziwe ngobani la emculeni? Angizwanga kahle uqala indaba Mkhize ubuyaziwe ngobani la emculeni? Ibhubesi elincane. UMajota udlule ngamuphi unyaka emhlabeni? Angithi uMajota udlule ngamuphi unyaka emhlabeni? Ngoba khona into okuhlebelayo lapha sidluleke. Obani ababehola iqembu ondabuze kwabangempela. Hayi bo mzukulu, khuphuka. Ay dodza. Mzukulu wakho. Mzukulu. Ngathi akasekho kwayena. Hayi uyasirobha ke asiphinde sishaya. Kulungile hayi umzukulu kuvele wabaleka uzothiwa wabaleka kodwa ke ubecela naye ngoba ke kaThokozani langa ethi sidwabe yona befisa ukuphuma ngiyambona yabona le gege liyaphuma ngerecess esikoleni mzukulu ngiyokuthola mfana wami yabona lapha engiyokushaya khona ngiyokushaya uyozuhamba uzoyoshona ekhaya uyamthola lapha ya ngiyakuthola wenzalani ngawe bhuti
Angazi ngibona Nyamalele. Unyamalale bani mina noma wena? Yini Nyamalele? Okay, bese kuphi? Besithe uMajotho udlule nini emhlabeni ngamaphi unyaka? Oh, uMajotho udlule unyaka 2021. Obani babehola iqembu ondaba zakawa bangempela? Ondaba zakawa bangempela? Yebo. Umthandeni Igcokama elisha Abangempela. Eish. Okay, sithini isihloko se-album kaBobo 2021? Okay, ubani odlala ushuni wensimbi? Ushunwani? Othi mina ngidlala ushuni wensimbi. Angimazi ubani odlala ushuni wensimbi. Haleluya. Wena udlala ushuni wani wena? Okay, uqala indaba waziwa ngebhubesi elincane uMajotho udlule ngo-2021 ondaba sekwaba ngempela imfezi noZanefa sihloko se-album kaBoba 2021 ithi Look at Me kanti ke odlala ushuni wensimbi ke umkhathazi hayi ke vele ke bese sibatshelene abalandeli uthole futhi nawo lo thuo womcici hayi lutho ngihlabe isikhonkosi nje ngilijonga kulungile asibonge vele sesigibela phe kwawo ingoma leyo kuyicelile uKhozani langa isidwaba sikufisela impumela